Bafowethu into ongayazi inkulu kunawe. Lalelani bafowethu. Ake nginikeze ireport yemadlanga izolo. Ireport yemadlanga izolo bekukhona uGeneral Shibiri. uGeneral Shibiri bafowethu. Uhlakani kumatches. Uyazi lo baba loya implementate kakhulu bengithi mina uyakhala ukuthi uyazi ukuthi ama allegation kaGeneral Mkhonazi yena am implicate kakhulu kanye ne department yakhe. Nikhumbuleke bafowethu ukuthi uGeneral Shibiri uhead of intelligence. So ke hey mfowethu ukhiphe uyazi izolo ube ubededela ubeqhiza umetshisi ededela yonke into yabo enza sure ukuthi alikho itshe afuna ukushiya ngalivulile yabo. So uyazi into enye ethanda ukuthi ingithuse ekukhulumeni kwakhe kakhulu kanje ileyo ukuthi avuma ukuthi uthi qala uyaphika uthi no akathathanga akawutholanga akawureceiveanga u80,000 noma imali ku Cat Matlala. Then jiki waboleka he borrowed 70,000 ukuthi alungise imoto yendodana yakhe eyishayisile. Hayi bafethu ngeke bafethu uVusimuzi Cat Matlala bafethu ucapture wonke into yamaphoyisa everything uqedile uVusimuzi Cat Matlala ngamaphoyisa bafethu. Lalela uhead of intelligence uShibiri uzivumela yena ukuthi waboleka kodwa khona kuphikayo ukuthi akakaze azanikezwe u80,000 uCat Matlala. Jiki waboleka u80,000 u70,000 ukuthi alungise imoto yendodana yakhe eshayisile. How? Okay. Yebo na General. Hayi kunjalo impela nje. And uyabona kule inkulumo zakhe eyifaka futhi phansi kwebhasi ezifaka futhi uShedrack Sibiya phansi kwesitimela. Angeke ngithi phansi kwebhasi. Kunezinkulumo zakhe eyifaka uShedrack Sibiya phansi kwesitimela. Ebese phinde futhi kuzoba yabona ke le inqedileke le ukuthi uhead of intelligence uthi washintsha iID yakhe ukuthi uzalwa ngoDisemba ukuze athole ibonus kuze kwazi ukuthi akhokhele izingane zakhe mase kuvula ngoJanuary esikoleni. Bafowethu I was disappointed. Futhi usefaka manje yena usifaka enkingeni ubophela intambo emqaleni wakhe manje ukuthi he has committed kwi fraud ukuthi ashintshe ID aye home affairs ayoshintsha idate yokuzalwa kwakhe ukuthi umuntu ozalwa ngoDisemba ukuze athole ibonus njalo ngoDisemba. Kanti bafowethu siphila emhlabeni njani kanza kwethu kwenzakalani eSouth Africa? Nanti head of intelligence izivumelana ngekwayo uGeneral Shibiri ukuthi wayenza ifraud phela le ukuthi uzoshintsha iID yakho ngoba ufuna ukuthi hayi bafowethu ngeke. Ziningi izinto ezwrong esisazozizwa bafowethu si country. Ziningi izinto ezonakele. Maningi ama answers esisadeserve ukwathola. Eza kumadlanga ke lezo ke. Asihluleni ke manje siye kwi-ADOC. Kwi-ADOC izolo bengazi ke le ukuthi bazobiza uFidel Adams. Nonke uFidel Adams niyazi ukuthi umgulukudu nje noma ugqokile nje wabona iphala. Leli phala ke lu uFidel Adams izolo betestify lapha kumadlanga izolo. Hayi okungimangaze kakhulu bafowethu eParliament lethu. Phela uyimember yeParliament. Uthi imfundo yakhe tololo there is no CV, there is nothing. Uthi yena no akana CV yena akana lutho ngoba wabreaka out kwi high school.
wasesebenza kwi-construction. Usho yiphi construction? I-construction ama-drugs. Yiphi construction esho? Ama-drugs. Ngoba phela I don't think usho i-construction yezokwakha izindlu, yokwakha imizi noma yokwakha imigwaqo. Usho yiphi? Yabo. Nikhumbuleke uFidel Adams lo obekhuluma ngamadlanga. He's the one guy who did like uPaul O'Sullivan. Owavele washona kwi-social media waslesha uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Furthermore waba namacala fabricated wawayisa kwi-IPID. La macala i-IPID esithe iyawa withdraw lawa awayewasubmitted. So ubeyophenya ngawo ke la macala afabricated izolo. Kufuneka aphenduke aphendule nanokuthi indaba ye kaka uba noMagaqa. So iziningi ekufuneka iphendule kodwa that man is very arrogant, and that man awukho umehluko phakathi kwakhe noPaul O'Sullivan, awukho umehluko phakathi kwakhe noBrian Makgotsi. uBrian Makgotsi, uPaul O'Sullivan, uFidel Adams, those are the same WhatsApp group. Yabo. So kubona kuphela umuntu olegit emaphoyiseni uShadrack Sibiya. So bonke labo generally uGeneral Masimula, uGeneral Khumalo, uGeneral Mkhwanazi abekho legit. Umuntu legit uShadrack Sibiya. Ilezo ke nganza kwethu ebeke niphathele zona, and then ezokugcina I just had now indaba oningi ukuthi lento tedelela iParliament last week yaphuma yathatha ibhantshi lalo libeka la yempandla uPaul O'Sullivan. He is back again kwi-ad hoc. Mina I'm not interested. Entweni nje engenayo inhlonipho, entweni disaster. I am not interested at all. I am not interested. I'm not convinced witness kaPaul O'Sullivan ngoba useza nokubreak ukuthi ngabo phobani ngenzo ukuthi. But you just disrespected iParliament. You just disrespected iSouth Africa. Izothiwa indaba kaPaul. Disaster. So angivumi bekufuneka ngabusamuke uthi nogoduka as much as uJudge Madlanga enzile kuBrian Makgotsi zolo. uBrian Makgotsi zolo uthe uyafika lapha phela ubengasabiziwe. Uthe kafika uBrian Makgotsi kwathi ndandoda sihambele insizwa kithi sizokubiza. Sinabanye abantu abazotestifya. Manje eParliament uvela ukhulu ukudele nje uthi hayi sengizotestifya. Inonsense le. So ke sizonikeza ke bafowethu ngokuhamba kosuku ezase South Africa, kodwa ezizolandela ivideo ezolandela after that kuzobe ke eyase Iran, Israel and America ngoba ziyathathana. Hayi ziyathathana bafowethu. I-World War 3 bafowethu. I am telling you. Thanda ungathandi. Iqalile manje, yaqala i-World War 3. Last week ngangithi is loading. Now so day number 6. Isalokho ithathanile nje kuyaqhuma ziyathathana ngamabhomu. Zishana olwandle iqhumisa amabhomu kuyale. Danko.